South Africa. Yabona masikhala every day sithi i-GBVF is a national crisis. We mean it. Sebusuku after 8 kuyabanda. Ungalo yangifonela uthi sisi vuka embedeni. Sekumoshakele. There's a very urgent case. Abantu besifazane bayabulawa la. Ima la ngikulethela abantu. Yeah, baba. Uyaphila? Ngiyaphila kodwa angijabulisi kwenzakalani? Hey, kubhizi la. Uyabona kusebusuku kanjani? Yeah. Ngilethele nangu sisithobi. Oh, sisithobi. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hayi kuphi udaba lakhe lunzima kakhulu. Okay. Hayi lokucala iyashaqisa. Alright. So ngicela ukukushiya naye ethi uchazelwe. Okay. Uzosizwa na isimo sakho ukuthi kahle kahle sibi kakhulu. Ngiyabonga baba. Mina ngisahamba ngisawufuna lesikila mkhulu. Alright. Sure. Ubani? Mama kaThobi. Umama kaThobi. Yeah. Kwenzakalani? Wayengivuka ebusuku. Sihlushwa lana i-ex-husband yami sis ne. Okay. So isingibophise kaningi. Ingibophisa ngiphuma ngena. Ikubophiselani? Kuqala yathi ngiqekezelile endlini yayo ngathatha impahla angazi kangisephi. Mengibuze emaphoyiseni ukuthi kwakubani isikhathi ngaleso sikhathi ethi uqekezele wathi u4 o'clock ngathi mina bengekho bengisemakhaya. Kwaku on November. January ngathola i-call futhi e-police station ithi mina futhi ngenzeni ngihlasele le ntombazane kwayo ngihamba nomama. Ubani intombazane? Unandi i-girlfriend kaThemba. Nangampela ngayo police station ngihamba nomntwana cause ngangina 2 weeks or 3 weeks ngibelethile. Okay. Yeah. So ngahamba kasisi na intombazane ithi wena uzile wayihlasela ibe pregnant ngathi mina why mina kwamele le ntombazane ngikhulele ngazi cause njengoba ikhulele kusho ukuthi kosuku mina ngithola i-message from le ntombazane athi ngibulale ama triplets akhe ngathi mina ngizwe ngendoda mayifika ekhaya kubo because mina bengihlala emakhaya kubo ngumakoti khona. So undoda was cheating with her? Yes. So what happens now? Amaphoyisa masekubiza ngayi rank ngona ngempela ngayithola i-reform ngalethe e-court ku-magistrate ngabanika ngathi nali iphepha ukukhombisa ube ngisekhaya. Yeah. Nangampela ke mengifika bathi sisi i-case yakho le iyaphela. Nangampela iyaphela sisi. Kangoba kwaphela 1 week. Kwayicase yesithathu. Kwayicase yesithathu umfana athi ngimshaye ngamatshe mina mengiphuma e-court. Ngalelo la. Exactly. Babengekho. Amaphoyisa ke ayiksa attenda lo case ngalo ngi-attenda AS3 futhi manje. Exactly. Manje lengivulele yona Saturday. No, okay, before that ngathola i-call amaphoyisa ekuseni ngizwa e-court nge-31 July ngathola inokho eminyango ekuseni ngizovuka nge-court amaphoyisa ayi-4 or 5 ehamba nale ndoda ngivule eminyango sawona CCF sizokubopha ngathi for ini uyamazi uNandi ngithi wakuphi bamusha isibongo kwaMhlongo ngithi yebo ngiyamazi uthi wena uyamthuka mohlangana naye uyamshaya ngithi mina uthi ngihlala napha hayi amaphoyisa awafuna ukulalela mengikhuluma ngafika ecourt magistrate wathi no sis wena sekuthi too much la cela udlule uye Sun City. Right. Mase ubizwa ke ngalenye case. Okay, ngathini ku magistrate? Hayi, magistrate athi ngicela ukuthi ngiyakudedela ngoba cause unengane engane uyasebenza futhi akukho la uthola khona imali enough. Imali yohola emsebenzini encane. Uyondla indlela lo bhuti ngathi cha akudli. Athi ngicela uphume sisi. Kwadlula insukwana. Kwabe kufika ama protection order. How? Abani manje ama protection order amaphoyisa. Thiwa wena uyabathuka, thiwa wena wenza ukuthi, thiwa wena sisi umkolta imali engango 18,500. Hayibo. How? Eyani 18,500 uthi ingubo eqo ngathi lalelani maphoyisa yabona nje wona ingubo yena eqo noma wena yena maphoyisa ngize court magistrate siyangaza ngithi athi awusisi you again ngithi yes what's wrong afunda incwadi atshela umfana athi imfana sis ngicela ukuthi namhlanje lo mfana ngimniki warrant namhlanje uyovula icase lo muntu uyakharasa ngayo yonke indlela into ebhalelwa ayikho ngiyayibona nje ukuthi into eqophiwe hamba uvula icase yafika into umjita ke ngelinye ilanga uphethe ibhodlela leBi Amstel hawu ngithi ngiyaphuma eminyango wabela ngishaya ngebhodlela Amstel yes umgqibelo lo hayi lo first case engikhuluma ngayo yes ngihamba ngiyovula icase yakho so kuyimanje ngivula icase kuthiwa akuhlangana ifamily because ngumfazi nendoda ngithi kuthiwa akuhlangana ifamily magistrate sis ngicela ukuthi nobabili niyokhulumisana nibize imindeni hlangana nomndeni mase kuvule wena manje exactly I can usho magistrate
Hayi nangempela sikhulume uma no antibakwami ngayikhulunywe kube right hayi umfana axolise. Hayi ngibona ngathi uyayisola nami hayi ngicimike. Hayi sonke sasibona kanjalo kanti uthi lala lwazi ngizokwenza. Kanti kuzoza lama case ke senza elandelana divizana ngibela lonke lama case. Saturday le ngikhuluma ngaye ngi2 10 ekseni manje. Yeke njobe tishiwe lapha ekhaya. Utishwe la ekhaya. Khipha ngibona. Thobile. Utishiwe ushaya ngebhodlela. Wayivula icase Saturday. Bahamba bayomfuna bangamtholi. Ngakusasa mase sibuyela Sunday kwathiwa naye umfana ufikile wavula icase. Kusho ukuthi niyoboshwa nobabili. Mina mengibuza ukuthi uzoboshelana umntanami ebehlaselwe njengoba usuke 15 uza la first how many kilometers iyangihlukumeza nje usengihlukumezile wayengashwe apha mhlawumbe ezomlanda wafika Saturday ufika ngikhamanzi ka next door iwashing ibeke phekwe bhakede ngizowasha washing ngasemsebenzini uyadlula intombazane phambili uhamba nayo intombi eminyango ngivuliwe nje ku-open wadlame atla so ngibona cherry ihlothoma fighting kamo kibe ebhakede mofatha ne ariyo nas sihlele emzini yami shaye ngebhodlela owephethe ibhodlela eAmstel wangishaya ngalo mengithi angazi like ngangikhathele or ngangifila le nto isimo sasenzeka ngaleso sikhathi ngambuza ukuthi ungishayelana wathi uyangikhahlela cause ngama operation ngevele esweni ngathi ungikhahlelelana wabe ngiphinda umakhi wamkhuza wathi yabona ngoba une warrant usuzoboshwa wabe lidobha ibhodlela neobhiya phansi le Hunters Drive wangishaya la ngabhida khona kakhulu ngathi mengithi ngiyadobha mina bangibamba laba ababekho khona lapha bakusiza ngoba ngawusejele manje ufuna kwenzakaleni ke manje uThema ngifuna mina valelwe ngikhathele sisi ungihlukumezile uThemba ngaze ngaqoqa u16 wojini aqolanye nomntanami uJini ave kukuningi asambeni Femicide as a crisis. Love. Femicide as a crisis. wathi sisi nje uphi yena ngathi nangu khona wathi sicela ukuthi uze police station ngathi nekwakuthiwe angofona mekhona la ngihlala khona how do you come umuntu ekushaya ngamabhodlela efuna ukukubulala ngi-answer le ngoba angithi angazi ukuthi sure inkulumo yabo ibe kanjani lokho kufikile abantu sisifuni okay sifuna ukuyomlanda ikuphi iwara nansi enye bengifakile kule case engivulile yona uhlala naye kumbe kanjani cha uhlala la 14 nahlale first marufana manje ngiyacabanga ukuthi khona le ngifuna ukuthi umcheck yebo icase yakhe ngivulile uzohlala lapha ngizobiza imoto ngizoba na yeah wangishiya wayolanda indoda ngisala ngithi ngiyothatha amanzi mangibuya hawu ubalo sofakeza nkosi njani manje ulivelela ngibiza iphoyisa sathi sasahamba ngathi wovula icase sasahamba hawu ngathi mama hamba utshela abo-andile ukuthi siyahamba angazi kwenzakaleni ngabona umayisejika nami lephosisela ingilisi angithi ushilo ubaba wayomlanda without thina besithi uthe kumele ivele ithuka mina sebathi ngikhona utheni kuwe mama ungibuza ukuthi into eyenza ukuthi silethe nina yini ngase ngiyamchazela ngathi mina into eyenza ukuthi beze la bebezofuna ipermission yokuthi siya lapha yeah wathi bebezoyifuna kanjani ipermission ngathi hayi angazi ukuthi ifuna kanjani kodwa bebezofuna yona ipermission yokuthi banitshele ukuthi siya lapha hayi usho ukuthi udlale ngathi ngoba kuyacaca ukuthi kahle thina besenzela bona umsebenzi ngoba mangithi ngiyabheka nithi lo mbhemu une internet cafe khona iqondane ne police station yes this was hardly a walk
ngithe thwashu mangibuya hawu so uyaqhamuka naye so bebehlulwa yini sonke lesikhathi ukuthi beyomlanda ela Angazi mina behlulwa yini. manje mase kunjena sentini Mina nje ngidlulisa ukubonga kakhulu sisi kakhulu. yebo ma Lolu suku namhlanje usuke engasoze ngalikhohle empilweni yami. yebo ma Owesithathu lo nyaka ngihlukumeza ile ntombazane nalomfana. Thobela uthini Mina ngithi andile ngiyabonga ukuthi lo uThemba Hlongwane abanjwe namhlanje. yeah Esikhathini eside yeah engihlukumeza futhi ngiyafisa ukuthi angaphumi. yeah yeah emsebenzi wethu nzima shem it's been a long night it's after midnight sifike police station yase Alex enza izinto ezingazwakali endabeni zikaThobile sizobalethela indaba siyabakhombisa ukuthi nanga umuntu ngoba thina silandela umthetho sicela nihambe nathi bona baya decide ukuthi ngeke bakwenze lokho bona behind our backs bazohamba bayomlanda umpemu. I would love it if amaphoyisa ase-South Africa would understand ukuthi sonke siyazi ukuthi i-GBV ngendlela iyi-pandemic ngakhona bayahluleka. If bebengahluleki ngaba sikho la azange ukuzolwa nani sebenza nani. Okungijabulisayo noma ngabe singambonanga ke kodwa yena awuseyikhindini usesitubhini kubanda nje njengamanje, which means another day another arrest. Emva kwamalangana nje eseboshiwe uThemba sesisukile nakuThobile wasiyofona uThobile sitshela ukuthi ayike naye usefakoza Nkosi usephakathi ejele sabona ukuthi ayingempela umsebenzi wethu awukapheli sasibuyele emuva ukuthi siyokhuluma nabo bobabili sebephumile kwasidlodlo. Kwazi wami uNandi. Okay. uNandi behlala ekhaya. uThobile ubeyikhwapha la eGoli. Amanga siyabona lokhu uyagula la. Amanga. Yenze njani ngeso Mina yabona mungafuna bakubo bonke. Yeah. Bazokutshela ukuthi sasiyazi likhuluma lokhu. uNandi akaza lotshole nakuba bamfuni ngoba wabulala ingane uNandi. Akabafuni. uNandi wabulala umuntu ngakubo waxoshwa kubo ingane bayingcobela isitori ishona ngo-October bayingcobe esitwethu. Violence, femicide, as a crisis. Sesibuyile ke futhi eAlex. Ngoba indaba kaThobile ngendlela ebuhlungu ngayo ukuthi ebophisa abantu abamhlukumezayo ashevuka next day bese kuboshwa yena. So ngikhulume nongalo manje uyofuna uThemba nonkosikazi omusha kaThemba naye uThobile sibone ukuthi masihlala phansi ngingakhulunywa kuthini. Yeah. Uyaphila? Angiphilanga mama. Awuphilanga? Hayi lutho nje. Inkinga yini? Kanti indaba lengihlukumeza. Sihlukumeza. Yazi into esiletha yini nani Themba? Angazi. Uyazi ukuthi useboshwe kangaki? Njengoba ngivele case was 5. Wena usaboshwe kanye. Uyabona njengamanje mina ngisamubophe kabili. Ngezwe. Intombi yakho Mfazi wami lo. Usazokubopha futhi usazombopha mayiqhubeke like emharasa. Uzombopha angifuni uqamba manga nama message nqwaba lama message abhala uThobile. Ungabona? Yeah. Abhala mfazi wami. Unomfazi wokuqala lo ngihlala naye manje. Aqala uba uNandi. akusuthobile kanti. Hayi. Ukhuluma ngani kanti? Mama. Ukhuluma ngani? This is the marriage certificate yami nomfazi wami. Let me see. Ngesikhathi kuba abazi lutho. Nakubo lo ntombazana abazi ukuthi ushadile. Osiyami. Buka. Nako. Oh, uyabonani? Nako. Ngesikhathi mina nginayo inamba yentombi yakho. Ngicela ngawe uyakwazi ukufunda isiZulu ngithi. Ngiyakwazi. Funda mama. Ungisize ngiyacela. Wena uzolala ubaliwe namhlanje nokonda. Umfazi wami. Khosha ngokumithisa nokuzala ingane ezigulayo angithi uyafihla ukuthi uyafa. Yabona Themba uzoze uyenze lento engiyifunayo futhi uyazi ngifunani. Uzonginika ilungelo njengomfazi wakho. Kunokuthi uNandi abe umfazi wakho wakwaHlongwane wena uzohlala ejele. Niyazi
ngazi yonke into angithi niyahlela Yona shift wedlule uzozunginike konke engikufunayo ubuye endlini or ngeke ukuthole ukuthula Namanje uma ngikuthola. ungayapi uma usela egoli ngizokuthola baba intombi yakho oqala phakathi kwaNandi no Umfazi wami. noThobile Umfazi wami uqala uNandi. uNandi Yebo. Kahle siqale nje la. Yeah. Umfazi wami uNandi. okay uNandi behlala ekhaya. uThobile ubeyikhwapha la eGoli. Amanga siyabona lokhu uyagula la amanga Nenze njani mina yabona mungafuna bakubo bonke yeah bazokutshela ukuthi sasiyazi ndikhuluma lokhu uNandi akaza lotshole nakuba bamfuni ngoba wabulala ingane uNandi Akabafuni. uNandi wabulala umuntu ngakubo waxoshwa kubo ingane bayingcobela isitori ishone ngo-October bayingcobe esitwethu mefona lo ifuna usizo kubo akalitholanga because bayazi ukuthi mina ngumfazi wakhona bangeke bajampe mina bengasho ukuthi hayibo makoti sizokuthi ubafo ulahlekelwe ingane Sisi. awungitsheleke what broke the two of you up muthi Oh, ile lack of respect. lekho eqaleni Akaze nje wazwa umuntu osifazane. moya wamlobolelana Kwakufuneka umuntu ekhaya. hayi Hayi inhliziyo yami was never into it. Ever. I want to ask you, are you happy in your marriage? Which one? Your marriage? Current one? Yes. Happy. So, Thank you. You don't understand. So, nifunani kuye? Two. Yena. Thank you. Nifunani kuye? Why you've moved on? Why not just shut it down? yes And live your life. It will that will happen. Yazi kahle kahle into engiyifuna yini. Wela sengibonile kahle kahle ukuthi futhi ngeke ize yenze. I have come to that. Why? Ukuthi ngeke ize yenze. Bengifuna indlu yami. You understand that? But then base bengibekela abantu abafundile nabazomthetho. Ukuthi okay, this is kumele ngabe ingahambisa kanje this thing. You guys need to sell a house. Then when we sell the house, then we split the money in 50-50. Then we are done. Angisayazi into eyophinde sihlanganise mina noThobile Madondo like angazi ukuthi ngaba yini ngoba njengamanje ngifuna ukutshela mama into eyenza ukuthi ngize ngiyithole ngilapha lapha kuliyadla that's because ngayobheka indlu yami. Do you still love him? no 100% no So what is ingane yakhe ina7 years enye i1 year ayimfuni lena 7 imtshela kahle mama ubaba wacishe wakunquma phambi kwami ngikhuluma ngale na7 lo engibambe la ekhanda idread angisele idread ngalifunda through lo angikho kuya ngisamdinga empilweni yami akaqhubeka nakwenzayo kusasa uzovula la abone ukuthi mina ngazali insizwa nezintombi fanele ngikhulu akakwazi lokho okwamanje nje uphelele manje manje uyagula intombi izofuna lapha ngwana kuba akazi nokuthi uboshiwe wayeboshiwe abazi. Let me ask my question. Is there anything that this lady has ever done for you? Nothing. She's never done anything. Nothing except ukuthi sasigqiba ama-under le noHadebe. Gqiba yini? Ama-under. Why Ngicaba kwathiwa ngiyaqinisa. Oh thank you. Ngicishwa wale ama-under lapha ama-under amalega ngeni kumanje. Wawuqiniswa ba? Inyanga yakhe. Ngiyawala. That is the only thing I remember. What that one? Namanje isang-traumatize. Le kanani lo idla day by day. Wamgcaba noma wakho? Zam no sisi yazi andile kwenzakalani. Lo wayengekho right. Angazi wabona uThemba wayengekho right. Kuphi? Thula. Wangekho right. Lo wayeboshela Thula. Wayeboshela kubo bangitshela ukuthi no akekho right. Ngathi no man. Ngatshela umama yazi ukuthi lo wami akekho Thula. Egqitshulana under yami isikhathi. Lo wamevuka Yena ama-under ekseni yami egqitshwa isikhathi. lalela mevuka ekseni uthi wema ungibiza kanje wema yazi ngibona isibungu la phansi ngathi no there's something happened Kusho yena. exact endlini sihlala sobabili ngathi no asihambe Ethi ubona isibungu eyi-20 endlini Oh, phansi, yes Okay. ngathi no asihambe siyozwa umuntu you understand Awuyibungu hlezi khona. no angithi thina saza endlini phela into ebolile Okay. endlini la ngihlala khona Alright. sahamba no wathi lo baba aqinisana ukuthi nibe strong kunomoya omubi oza kanti lo ilawa esiqala khona uku-update omunye usisi wayeseza vele wayeganga but wayengafuni ukusitshela because sisihamba sobabili understand Okay. wathi ngicela niqine wamqinisa wasiqinisa kanti no sinamanga usisi uzwa ngo-120 ngo-180 Manje mayimqinisa nilahla ama-under. angithi kumele ugeze lokho okufakile ukulahle Oh. we understand Uyavuma So ngiyakwazi. wena, Angikwazi. hayi. namanga uyakwazi shh. Angiyazi emkhubo So oyivumayo. wena Uyavuma ungathiwa, hayi bo, kuyazela, ngiyagqiba ama-under ngigqibe Uzola kwakho. Themba, Ukhuluma ngani? Bahambe wena nobabili. Wena Lapho ukhuluma wena. ngani? Soy two.
wangidonsa noma navumelana Ngithi Zabo, wengakathangaza. Layo leyo angithi ukuthi ngikhumbulayo. Yeah. That's What a what good I- thing. so wena That's what I Andile meant. ngicela ubuze mina tu. Lo wengakathangaza. wavuma ukuthi niyoqina Akethi uthi angangizothini ngangazi ukuthi ngiyophungulisa le. Angithe bedo te. Ngangazi ukuthi ngiyoshiya into zami lapha zangenzansi. And manje usungitshela ezinye izinto masuthi ngangingazi. Angithathwanga ngenkani vele. Ngangithi ngiyothi ubuzo mina ngithini yebo. Uza mina tu. Yebo. Kunjalo angangiphike phela. okay the final question ask your questions iqhubha indaba Ngimbuze yini ukuthi yini ayifuna kimi? oh u10 Aphume empilweni zethu. Impilweni yami noNandi. Wena kimi, Aphume, u-Andile. aphume. uthi wena ufunani Kuye akaphume kimi. leave this woman alone Thank you. Awusu. listen to me Eh, leave her alone kanjani? in every way Angezi la ngihlala khona. Lalela. in every way. If you want to sell the house, get a lawyer. Tell the lawyer to send the papers. Yes. She must sign those papers. Yes. She must tell her lawyer to talk to your lawyer. Ayibe kanjani? Yazi if ever kungenzeka Yeah. uthi angazi ukuthi kungenzeka kanjani. Okay. Singaphinde sihlangane. Sure. Ngiyabonga baba. Angazi. Ake siyayivala indaba kaThobile noThemba okungijabulisa kakhulu ukuthi sikwazile ukucisha umlilo. Amaphapha ehlile, indaba ikhulunyiwe, omunye nomunye wabhodla, wakhipha okusesifubeni sakhe. Ekusele manje ukuthi inkosi yenkantolo isho ukuthi ukusukisela manje kuyaphambili. Baphathane kanjani, baphilisane kanjani. Thina singakufuni siwusengizwile ukuthi kube khona umuntu wesifazane noma wesilisa futhi ohlukumezekayo ezandleni zomunye. Sigwemile ke lokho. Sivala lapha insomena namhlanje. Nilale kahle.